Mlalelo khona ekhaya, ngiyakumukela futhi ngiyakubingelela. Phambili ngesintu sethu, phambili. Ikhandlela elimhlophe leli liyasebenza kakhulu uma ukhuleka uthandaza. Kunezinto ezivuleka ngoba usebenzise ikhandlela. Kunezinto ezivuleka ngokuba uhambe waya emanzini. Kunezinto ezivuleka ngokuba uye entabeni. Kunezinto ezivuleka ngokuba ukhulekile. Kunezinto ezivuleka ngokuba uvuse umuzwa kini noma usiza abantu abadala basendaweni. Noma athi umuntu omdala inkosi ikubusisa. Yonke indawo nendawo inesikhiya sakhona, umbukelo khona ekhaya. Futhi nokwenza kwakho kabi yikona ukwenza ugcine manje futhi into zakho zivaleka. Noma yini into ongayenza kabi, is-either khipha isisu, is-either ukubulala, is-either ukuhlukumeza omunye umuntu, is-either ukubulala abantu, ngisho kanjalo, uyabona? So kuyayivala impilo yakho. Isho ukuthi in other words, bheka ukuthi i-step sakho osithathako uma kwakhona into oyenzako asilimazi impilo yakho, asivali into zakho, uyabona? So make sure ukuthi i-step osithathako mabe i-step esivula ini impumelelo, esivula ini into zakho, umbukelo khona ekhaya. Ikhandlela elimhlophe liyasebenza kakhulu entweni eningi ongayicabanga nje eningi futhi-ke ongaziboni. Mina ngifuna ukukusiza. Ngicela isekhandlela elimhlophe, uthola impuphu emhlophe nesinefu, wenze nje around. Bese emva kweso uyakhuleka uthi Nkosi ngisize ngokonke ukukhala kwami nosizi engidlule kulo. Ungenze ngibe ngumuntu ebantwini, yebo ngingumuntu. Ngicela abakithi abekunye nami, basekhaya wami nebasekhaya kithi, bangivele ini impumelelo. Ngekhandlela elimhlophe nje kuphela nempuphu lena edliwako uyakhe ibe yisekle, thesinefu ngaphezulu, ufake ikhandlela esenta bese uyakhuleka, uyathandaza. Likhandlela ulayite for 3 days. For the first day lilayite, ukhuleke likhanye maybe almost 45 minutes licishe. The second day 45 minutes ulicishe. Third day likhanye lize liphele khandlela. Umbukelo khona ekhaya, lelo khona ekhaya. Inkosi ibe kuyinani, ngingudlamini mina umthandazi osakhula, ngisebenza ngesithunywa, ngiyakhuleka, ngiyathandaza. La ungibona khona ukuthi phambili isintu sethu, phambili. God bless you. I love you.